uyasuka ke lentombazana yamkhize mayisihlala nalomfana ihlale nayo ingasayi ngisho esikoleni. Naye lo mfana ngobungane evele efika esikoleni ebike ethi uyagula ebuye ezohlala nalentombazana 2 weeks wonke ngazi noma kwaphela inyanga behlezi kulomuzi bengasayi esikoleni. Wawuhosha umoya uthisha omkhulu ukuthi lo mfana akaguli uhlezi ekhaya uhlezi nentombazana. Shuthi wathola uthisha omkhulu lo mfana wangapha eMsinga la uLundu uhlala komunye umuzi waSimelane ugadile lo muzi ngoba abantu bakhona abahlala eThekwini. Uthe emva kwamaviki amabili kuya kwamathathu kube imabe besuka laba besikoleni ke manje lo mfana nalentombazana yamkhize besuke besikoleni mabefika esikoleni thisha omkhulu efike ethi sengizwele nithi ndigibhidile nina. Uthisha omkhulu wasebhekifa High School ethi sengizwe ukuthi nina nigibhidile buyelana emuva nangempela buyelana emuva nginika 2 weeks ukuthi niphinde niyogibhida futhi ngifuna nidelisane ngalento ebeniyenza. Nangempela bobuyele emuva bahlala kulomzi waSimelane nalomfana nalentombazana yamkhize waphela 2 weeks kwayimabe buyele esikoleni futhi bafike bafundana. Kutheke lentombazane lomfana eseyincenga ukuthi ayibuyele phela ekhaya kubo. Hayi intombazane ihambe ivele isuke kulomzi waSimelane ihambe ifike ihlale kubangani bayo ishintshe impahla iboleka impahla kubangani iphinde ibuye entambama ithi ayisengibuye ekhaya. Hawu bathini ekhaya kini? Hayi ekhaya bathi hayi akunankinga. Kanti ekhaya kubo lentombazane yakwamkhize nje obihlala la kwakuthiwa uWinki leyo ntombazana. Kanti lentombazane yakwamkhize nje obihlala lapha nje inengane ekhaya kubo wayo ishiya ingane kodwa kulomfana ayikusho lokho ayisho ukuthi inengane kulomfana. Lo mfana uzethole ngoba mama beyifonela abakubo lentombazane iansi phone beyithethisa osisi bayabadala oqini beyithethisa bethi ye wena indaba uhambe la ushiya ingane uhamba isikhathi esingaka. Uyezwa lo mfana agcineke lo mfana incenge lentombazane athi ayibuyele kuba ayilutho. Bevela abafana bakwamkhize kushuthi abakwamkhize bevele becela abafana bendawo abanye abasebenza lapha erenki oLundi bevele becela abafana bendawo ukuthi ake nisilandelane sibani thi uhlala lapha eMdonsa kumuzi waSibiya uhlala nendoda. Behambe nogogo wakhona kugcwala itekisi bethi. Kusho lo mfana waba nedlozi nje ngoba wathi ehlezi lo mfana wakwa lohlala kulomuzi waSibiya lohlala nalengane yakwamkhize. Uthi kwavele kwafika into ethi akathi ukuphuma kancane. Naye akazi ukuthi wayeyapi kodwa nje uthi kwafika into ethi nje awuphume ngelinye nje ilanga ngo2016. Uthi kwafika into ethi awuthi ukuphuma kancane la ekhaya. Uthi wathatha ukhiye wavula igate ngoba lalikhiye igate la khona. Uthi wathatha ukhiye wavula igate walikhiya waphuma wahamba. Waphuma wabheka le. Uthi wathe lapha nje engazi na ukuthi uyaphi wayishiya phakathi lengane. Engazi nje ukuthi uyaphi. Uthi wathe lapha kanje ya kwakuma itekisi esangweni. Uthi le tekisi mayime esangweni iyambona yena uyahamba kodwa ayibonanga ukuthi uphumela ekhaya. Vela bamazi phela. Yayifika imitekisi esangweni. Babeshaya igede laba abantu babeshaya igede lomuzi waSimelane. Uthi mangithi ngiyalunguza phela labantu bashaya igede kulomuzi engihlala kuona. Bashaya igede kulomuzi ekhaya lapha. Uthi vele ecashe lo mfana belishaya igede belishaya izeliqhabuka igede bese beyangena. Kushuthi ngesikhathi bashaya igede lentombazane yakwamkhize abeze kuya bazoyilanda isicashile shuthi ngabe yalunguza ngamawindi yababona ukuthi hawu abantu bangakithi laba enjojo bahamba nogogo nabanye khona nobalume khona nobani kodwa babecela itekisi bezolanda lentombazane. Bayilandela ukuthi ekhaya kubo njobe ilapha nje ibalekile ishiya ingane. Ayithiwa bavele bavula igate base beyangena. Bayificisa icashe phansi kombhede. Kanti icashe phansi kombhede nje phethe umese bathi bawususa umbhede yavele yagwaza ugogwayo. Yasuka ahlala kugwaza ugogwayo. Ayibayishaya kabafana ke bakwamkhize bayishaya enabo yaba imvidi bayithatha bahamba nayo. Bayithatha le ntombazane bahamba nayo bayisa kubo enjojo kwaMkhize.
uthi lo mfana waze wabuya ebusuku ekhaya la kwaSimelane mayithi uyafica ayimpela igate lithathwe lahlakaza laphoswa le ayibe belungiseke kufuneka abantu abazolungisa bese kuthi lo mfana kwenzeka lento njalo usajola nalentombazane eshelo bafana baSibiya eyalandwa le mahlabi landwa uyena esebenza ekitchen kwamakhelwane lo mfana uthe esuka wajola nentombazane yakwaNdwandwe kwamakhelwane wakhe ngqoke manje kodwa ke mayesho makuvela ukuthi yiyo lentombazane yakwaNdwandwe ngathi yayimthanda lo mfana isencane nje kulomuzi wakwaNdwandwe laba abafana bakwaSibiya kusekhakonina kulomuzi wakwaNdwandwe laba abafana baSibiya abashela lentombazane yakwaMdlalose eyalandwa Msinga so lo mfana mejola nalentombazane yamakhelwane manje yakwaNdwandwe lapha nje kwamakhelwane bevelela abafana bezwe ukuthi lo mfana abafuna ukumshaya usejola nentombazane yasekhako mama wabo shuthi ijola nomzala ncane lo mzala ufunda la ko grade 8 bavelela abafana bamcupha lo mfana manje ngoba sebeyitholile into abazomshaya ngayo lo hlala kulomzi waSimelane base bethola into abazomshaya ngayo ukuthi lo mfana asimshayile ukuthi ujolana lengane yasekhako mama simshayela nje ukuthi ujola naye kodwa manje bafuna ukumbamba right handed base becupha ukuthi lengane bakwenzekile nje yangatholakala kwathola lithilele kulomuzi waSimelane ufune simshaye lo mfana nangempela ngelinye ilanga lento ugogwala ekhaya kwaNdwandwe engekho ngoApril esenkonzweni wayeNazaretha logogo wathi maye senkonzweni eNewcastle lentombazane yakwaNdwandwe yavele yeqa ebusuku yazolala kulomfana lo hlala la kwaSimelane yalala khona basebezwa labafana bakwaSibiya ukuthi lentombazane yasekhaya umama wabo ilelela base bemcupha kanjalo lo mfana kwathi ngakusasa ekseni nje wathi uyaphuma lo mfana uthi lo mfana wathi uyaphuma esihambile intokazi le encane yala kwaNdwandwe ngoba nayo uthi yahamba sekuvele sekusemini bakhanda iqhinga lokuthi ayithi kade lale kubangani bayo futhi ukuze kube lula ayihambi ekubangani bayo lentombazane kwakuthiwa nokwanda igama lale ntombazane kwathiwa ayihambe uthi lo mfana wathi lentombazane ayihambe iye kubangani bayo ebesiza nabo kubo iqhamuka nabo bengathi lale khona kanti labafana baSibiya sebekubonile lokho yathi yafika lentombazane ekhaya kubo kaNdwandwe yabafica sebekhona labafana bafike bayibamba bayixebla beshayela ukuthi ilale lo mfana lo waSimelane njoba beshaya intombazane nje sebefuna yena ke angithi laba abanye bonke laba abanye bazi ukuthi lo mfana uhlala lapha waSimelane ufuna uzoshawa nje ngenxa ukuthi uthandana nale ntombazane yale ekhaya encane yakwaNdwandwe kanti lo munye uyazi ukuthi lo mfana ufunekelana nangempela lo mfana uthi wathi uyaphuma nje emini kulomzi waSibiya phela umakhelwane uthi wathi uyaphuma bambiza labafana bakwaSibiya bathi uzala bala kwaNdwandwe ekhakonini bambiza uthi bayithi uyafika ufica abantu bayisiqhoqo kuphethwe inhlobo yesilimazo uthi mangithi ngiyafika nansi lengane ekadile ekhaya ekadile adelele naye ipartner nendawo sebeyishaya bayixebula ingane yaNdwandwe uthi base bemfaka phakathi naberingini uthi base bethi yake ndoda wena ujolana lengane lo mfana ngiphike aphike lo mfana bethi hey wena ujolana lengane wena yindaba ujolana lengane yakithi incane yangaka uthi bemshaye kanti lo mfana uthi umthabeleni waSibiya umshayile emagqutshini umshayile ukuthi lo mfana ujola nentombi ayifunayo le yalandwa eMsinga yakwaMdlalose